Awusiyodlala uyinene kusasa lekusayo. Uyinene impela sodlala khona ushaya. Sibizo umgabadeli cha hayi sibiziwe cha umgabadeli nje. Fokadlala. Ya khona ngifambeleni kwakuvamise ukuthi ke kube intashinga. Yebo, akuyona intashinga lo. Sibizo nje udladla nje. Futhi asicacisa mfowethu Mkhonto njengoba sake sathi udladla asimbize emoyeni ngoba nakho eseyinashinga. Esenje. Njengoba nakho eseyinashinga. Nenkathi eseyinashinga kwavela kumngani wethu. La kushintshe lutho bakithi sesishonta kungabe sekukhalwa ke. Cha. Wayevela umngani wethu eseyinashinga umphakathi. Udladla wayivele nje engakabi nje. So kuyafana nje. Injalo letho. Kanti idana ngihamba nokhuzana kule ngoma le. Asibambe khona lapha nje uhalf ngoba vele sisazobuye siyidlale. Mfowethu Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Wezinsizwa zodwa la kuwe Webafana bodwa la kuwe Webafana bodwa la kuwe Webafana bodwa la kuwe Webafana bodwa la kuwe Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Webafana botalako Hola Yeah, wewe wakati lengo wemnandi kangaka ayikho ngani sithi hayi ngiyakabisa nje sayo wayini ngokufidile ngoma emnandi kanje ngiyakabisa nje mntama ukuthi yini ezobenza mthatha ethini ngiyashisa ngithi bhiya ngizwe lutho kodwa ke ngicabanga ukuthi ungene ngayo le mhla ka 30 kunjalo impela uyabona lalela ngeke umazi ugcwenze wathi ukuthi 2+2 nje sasikhona lapha phakathi Yeah, wewe wakati sibuze le ndaba phela mawuthi 2+2 nathi sibabili longile udabanga nje nathi tamtama ngeke ungalingisathi into yaziwa bafowethu ngiyishabile mfongobe lapha ngifika endaweni ibika umuzi manje izumsebenzi ke sebeshaya ijaduke lapha ke lapha abantu kade sesebebonga ukudla yabo sebethi ke uqala ikhehle lendawo lapha la waxoshwa yini ezweni la kubo waxoshwa yini ezweni la kubo yini bakwethu wahoza nentwana wakumshaya nje umntwana eshabile cha bafowethu hayi kuyaziwa ukuthi isitimela sishayiswa sendleleni yazo kanti lapha na Twitter mangabe ufisa ukubuza nje ke ukuthize kumtshengiseni uFakagcwensa cha Twitter nje kamnandi uthi ke nje ke @chacha ngobe SA uzosithola kamnandi ke lapho kanti lapha Facebook yethu ke siyobheka nakhona imibuzo ke ethi yabo abalaleli bayibuza kodwa nje kafushane Fakagcwensa naye sithi iphumile 2+2 yebo khuluma ngani la khathi ngizothi nje mntama okokuqala ngibonga nje kakhulu uxhaso olube khona kubalandeli bami namanje osekhona nakubathandi nje bonke bomculo kaMaskandi u2+2 kuyaziwa bafowethu ukuthi umtshengiseni njalo makuthiwa ugodi noma iphasika uyekhipha amageza amahle ayavutha nje athi bhe kuneyingoma phakathi ejabulisa abantu kuneyingoma phakathi ezinemiyalezo ngoba kuyaziwa ukuthi vele ngidume ngemiyalezo nanomtsizwayo nje
Ngiyabona. Yebo. Okay, so ingoma nje nomlayezo zingakho sezizonke la ku-CD. Zu11 sesizonke. Nje ngize show ukuthi angifuni ukuthi ngishaye 18 ngoba abantu bazobhoreka. Oh ngiyabona. Yeah. Fanele zibe Hayi kumele ngithi nje 11 ngoba kuyaziwa futhi ukuthi ngoJune ngiyaphinda nangoDecember ngiyaphinda. Manje mangabe ngizodosa uhide lo 18 cha ngiphelele okushadile. Angiphelele okushadile. Cha. Abantu kuzima nokuhlanganisa album eyodwa wena ushaya. Awu ngisha nje kungabe indaba zalutho. ama-CD okhipha ngonyaka Mathathu yebo. amagezi amahle. Umtshengiseni ithwasa la ngempela. Ngangihle no-Elvovo ngelinye ilanga laphana. U-Elvovo ngifuna ukucacisa lokuthi umnyo abalandeli bakho abakhulu. Kakhulu katide. Cishe uyakufonela wonke Kakhulu impela kakhulu. So ngihlezi naye lapha uthi mina uthi yasijatha singabaculi impela kodwa manje siyamangala ukuthi indidane kwenzeka kanjani umculo kaMaskandi akwazi ukurelease noma aqophe ingoma eningi kangaka ngonyaka wodwa. Mntaka baba ngizothini njoba ngingange ngachaza isikhathi esiphambili ukuthi umculo iyona into engiphila ngayo iyona into esegazini kimi uyabona nje mangabe ngisuka la ungithola ngihlezi ungithola ngibhizi ngawo umculo ngicabanga ukuthi ingoma ngicabanga nje abalandeli bami ukuthi ngizobajabulisa ngani ayikho nje enye into engithokoza ngayo ngaphandle komculo yebo umculo nje 2+2 velaphi kahle angithi nguthisha kahle ngizoyibeka namhlanje ngiyacacisa ngisudokotela nguthisha nguthisha ngiyaza ngithi ngineziko zomthisha boMaskandi uyabo boMaskandi ukuthi nguthisha uyangibona yena ukuthi ngiseklasini lapho ngiyafundisa uyabo manje ke ngifundisa imaths ibalo yebo 2+2 Ufunda esikhulu kangaka. Ayimfothi uyabona njengoba ngisho nje ukuthi mangabe ngithi 2+2 iyansi siyayivelela ke lapho. Yebo. Lapha usizwe Phineas ucela ukubuza lapha Facebook ukuthi kuphatha kanjani ukungaqokwa kwakho kumasama ngoba cishe awuveli ikhathi eningi kumasama kwenziwa yini lokho ekubeni zonke ezinye indondo bathi yolo kuthapha. Awuze nje impendulo uthi thini ithi kuyangijabulisa ukungaqokwa kwami ngoba lokho angithi manje kona lapha kumasama kuzosuka kube namadoda amabili azoqoka ukuthi ubani owinile uyabo kanti mina into engithandayo ngithanda umkhakha la okuzovota khona izwe lonke bese ngibakhahlela manje ya mina ngisebenza ngalokho mina kovoto mina ukuthi kuvote nje izwe lonke hayi lokho ukuthi kuhlangana amadoda amabili nje bese bethi mabekubheka bekubona okay hayi uwe lo mfana bese kuthiwa asithi uye kowinile asazi ukuthi uwine ngaleni la uhlala une-ATM uthi Mike Buzz uyafona hayi wanje please call me ngithi hayo yasho sekunjani awule nje ngiyakufonela Okay la ngiyafunda iphephandaba ilala yebo ukhulume ngensizwe ezimbili enawo so lapha emkhakheni womculo yebo kuyavela lapha ukuthi enye uthi usuyayidelete angeke usakwazi ukuqhubeke nokucula kanti enye uthi cha impela uyinikeza uDecember kuphela so abantu ebengihlezi nabo sifunda leli phepha bathe ngoba uzobukhona ngomgqibelo yebo angoba babuzela ukuthi Gcwensa but ngoba manje bathi bona ngokwabo bayibukela izinto mhlawumbe zinochuku phakathi njalo abanye bathi bakuthatha njengomdlalo kodwa manje bathi makulalelwe ezinye zeingoma sikhulume nezinto obona ukuthi sengasathini inina kuphela kulela kwenzeka kanjani Mntaka baba uthinta iphuzu elikhulu lapho ngoba la emculweni kuyadlala umculweni bafowethu oqala nje into engizoyicacisa umculo kaMaskandi umculo womsizwa okumele uthi ukwazi uma ngabe kukuthi awusiyona insizwa awukwazi ukumelana nomsizwa kuyele eceleni hambe uyocula igospel angazi ngoba phela noSifiso oncane bayashayana bezwele utho ukuthi angazi ngoba phela bezwile mawuthi ubalekela kuyikwatsho ilvovo no professor bangenhla ubuye uyijintitha manje yeke ukucula lalela thina komtshengiseni uyabo sengithola ukuthi abantu kumele abantu kumele behlezi understand ukuthi umculo waMaskandi into omsizwa uma ngabe ngigweya
ngiguya lapha ngithi ngumshayi wensizwe ngithi ngumshayi wendoda ngithi ngumshayi wensizwe mhlambe kuze izithengise nangani mhlambe okusemabhodleni noma ngabe yini noma ungayikhethela wena noma ijuice noma yini ngiyinsizwa ngithi ngikhulele emakhaya hayi ukuthi lokho usuzokuthatha ke lokho manje usukuthwala ekhanda wena usuthi umtshengiseni nochuku noma kunjani cha ngithi phela ngiyayibongela mina omama mabekikiza bakikiza beze bekhala inyembezi uyabo umculo omsizwe sengishola ukuthi ke la emculweni kaMaskandi singacula sicule ngazo zonke izinto kodwa kusala izoba khona ingoma engizoyibongela kiyo manje ke lapho ukuthinta yakhona umuntu right kule mpendulo yakho enye isizwe ngoba ngithi sengidelethile ukuthi ngoba ayisajabulisa abantu uma ngabe usuzogcina usuthinta nesibongo sami usuthinta nesaseka komami uyabo kusho ukuthi manje usuhlumeza abanye abantu ingakho ke manje sengithi hayi ngiyakudeleta mfana ngoba manje lo mdlalo lo esudlalayo awazi wena kunjalo laphana kunosithembi Diyona Mncube uthi khandi manje mina ke ngifuna ukutshela nje ukuthi ke mfana ukuthi kuyisikhoke emculweni uvalile akekho yofana nawe nomoya wakho uqhubeke nawo mfana ingakho nje ke siyohlezi sikuthanda mqoqi weindondo sengize ngayeka imoya mningi yebo ukhola usho uthi sengize ngayeka iwashingi ngifuna ukulalela uhleko lwakho nje lodwa wathi yaqabula ke lapha gcotsa nakho umqabulo lapho ubhalile wathi ncwa nami ngiyajabula nami lento azima bithi ifuna ukulalela uhleko olithengisayo ngoba lo lwami uhleko liyathengisa mangabe ngizo nje uzothenga mfana Okay sifuna ukubuya ke la size ke mhlambe kulezi inselele enibhekene nazo njengabathandi bomculo kaMaskandi ngingalalela isidila umfana laphana umfana lo ufeze emnyameni yebo khala khona ngisho nango driver bamatekisi kwesinye isikhathi bayidlala impela ingoma zethu kodwa basuke bengadlala original kunjalo mntana kunjalo inselele enibhekene nazo kulomba mfowethu angifuni ukuqamba amanga uyabona singakukhuluma khona okuningi kuyasilimaza lokho khathide nawe mkhulu kuyasilimaza bafowethu ukuthi emculweni wethu bese uthola ukuthi manje sekudlalwa amafeki kakhulu ingakho manje ubona ukuthi imboni nala kuthengiswa khona ama CD uthola ukuthi sekuvaliwe ezinye into seyivaliwe impela phaqa ngoba manje inzuzo abasayitholi ngiyakhuza impela kakhulu bafowethu ukuthi cha bafowethu sithengeleni thina abaculi benu ngoba phela kuze phela sikwazi ukuthi siqhubeke sinijabulise ningathenga amafeki bese nithi kusasa nithi awubheke mjengiseni kodwa siyabathengela ama CD yabo kodwa nje awubabheke ukuthi bahamba kanjani manje lokho impela ngiyagqugquzela kakhulu ukuthi uma ngabe ukuthi umlandeli omculo noma umculo wamuphi uyabo thenga nje ama CD original usakhuluma ngayo le ndaba le yomkhopho nangu nathi la mfoka Shoba uthi bafana botala ngicela ningibuzele lapho kwindidana ukuthi ke iDVD ngoba sekunesikhathi eside sayigcina ayisayenzi yini mhlawumbe kahle ngathi sekusela ingoma eziwu4 ukuthi ngiqede ngeke ngayenza nje lapha neGoli impela kwakuyinduma ezulu kuphelele bonke abalandeli bami kukhona ngisho abaqhamuka le eCape Town kukhona ngisho abaqhamuka la eThekwini bekhuphuke ngamatekisi bayazi na awuphazamiswa umuntu mina phela uphazamisa ngithi akekho umuntu ongangiphazamisa ngisho ngabe u11 angeke ngiphazamisa imini ukuphazamisa abanye abantu manaka mfowethu yebo khona umfana omncane la wangapha ngakithi yeah ocule naye yebo ukhuzani yebo siphi izathu esikwenza ukuthi ke mntaka baba ukhuzani ngiyamthanda okokuqala lokho ukhuzani ngiyamthanda umthanda nje umoya wakhe uyahlonipha insizwa loyana uyabona ukhuzani ngiyakusho lokho ngikusho emoyeni ngimbekela nje iminyaka emibili uma ngabe ukuthi kukhona abafana ababhekene naye angazi angizazi izitha zakhe ngoba futhi into ekumele ngicacise izitha kakhuzana akusizona ezikamtshengiseni uyabo njengoba sicula thina nokhuzani sicula ukuthi sijabulisa abantu angithathi izitha kakhuzani ngibeke kimi kodwa manje into engizoyisho mina ukhuzani eminyakeni emibili ezayo akekho wabo uzobe samelana naye uzobe seyindidane naye njengomtshengiseni lalela ukusonkhumbuza ukukhuluma ngezitha silapha ke emgcobeni ke izolo ke ukhulukhethe uthi ukhuluma ngeni ukuthi omunye umngcwabo lapha ke ubhala uhlelo lomngcwabo usethi ke manje ucela bemfake nake kuthiwa uzokhulumela abantu wena lapho uyamazi lo muntu uthi hayi ifake nohlelo lapho okhulumela izitha awukhulukhethe awukhuluma lo uthi manje
uthi ngoba yonke uthi ngoba uthi kweziwa yini ngoba akekho umuntu ongenazi izitha bakwazi uhlelo lomngcwabo akafaka umuntu okuthiwa okhulumela izitha Ayikunzima. Lapho la mfowamkhulu nawe Ndidana. Yebo. Kunomtilinga lapha umfowamkhulu umhlo. Yebo. Uthi mfoka Gcwensa kuyinto enhle ufuna ukuyincoma ukusebenzisana kwakho noKhuzani kodwa ngicela ukubuza ukuthi ke mhlawumbe amanye amaciko. Yebo. Njengegeza la kwaMgube noSomnandi singanibonani nishaya ingoma ndawonye. Uyabona Ngibuza into ezabalaleli. Ake singisa mawuphethe ake sithi ake sithi kuyokwenzakala sazi uyabo ake sithi kuyokwenza kanti ke phela ngiye ngibhekisise eqala nami ukuthi umuntu engizosebenza naye umuntu onjani nokuthi umuntu onalo nikusasa angiveni nje ngithatha noma ubani yeah kulungile awuthi senze kanje mangibuya hamba ngizobheka eminye imibuzo nje emibili emithathu la Twitter bese sivala mfoka Gcwensa utala itekisi ushuthi sithe ubandladlana idumela phezulu manje yabo ngezwakali lapha ngoba bahamba ngetekisi nje ithi yaqala upake itekisi kuyelo line lapha kubese ngathi file ngoba ufuna ukulalelo nje ukhozi manje kuzobezwe kahle abantu kodwa abantu akekho noyedwa complainayo bonke bathule xoka abalaleli ukho bafuna ukuzinda idandi cha ngishila ngathi sobheka la Twitter kancane njengiseni mfoka Gcwensa lapha na ke kunensizwa lapha na ke uMandla lakhe inhleko uthi ngicela ukubuza mfoka Gcwensa ukuthi unje ncane singakubona usebenzisana naye futhi kakhulu kungenzeka lokho mangabe ukuthi mhlambe ingxoxo zethu ngoba phela kahle kahle ngizokhuluma nje iqiniso asange sixabane nabafana bami labo abafana bami labo engaqala nabo emculweni futhi akuzange kube bikukhombana ngeminwe uma ngabe ukuthi sasekhona isidingo sokuthi sihlale phansi sisebenze sisangasebenza nanokuthi futhi uma ngabe ukuthi naye kune album yakhe akayenzayo udinga ukuthi ngimncedise lapha nalapha sangakwenza lokho ngoba ngisho sidibana naye endleleni asidlula nje njengabantu asibingelela njengabantu siyahlala phansi sixhawulane kube mnandi kube nje okay kanti lapha na ke uNkosi uthi nje ke yena ke wetshatha awungibulisele lapho ke kumkhoti neNdidane uthi shala abantu Gcwensa ke siyabadelete uthi maqhawe lobhalile lapha na ku Twitter bakwethu ungangena kamnandi nawe nje kulula uthi nje @chathangobe SA @chathangobe SA igama elilodwa lelihlangene kanti lapha na ke mangibheka uGologo Mazibuko uthi nje ke yena ke ngobe mfowethu leyo nsizwa ke siyazana nawo kakhulu ibulise lapho ke ngilalele uthi hayi yakhuluma bo iNdidane kanti lapha ke usamukelo uthi yena ke mfowethu iNdidane ngiyayithanda manje lezi ingane ke ezidlalela kuye uthi izoba nenkinga yimi ke la umthuli ke eBhamshela ngizwa uthi uyabadabukela laba badlalela kuwe phela kufana nokuthinta istimela nje sigijima uzonqamuka isandla ukhulekani Mshalane uthi ke nje yena ke zinsizwa ke madoda nizinsizwa madoda nalanda iNdidane siyabonga madoda kanti phana ke umhlo umtilinga mkhulu sengike ngayifunda ke kamhlo lapho siboniso ke yena uthi ke ngobe awubuza iNdidane leyo ukuthi ke ngithi ke nje ke angayifika yini lenduku mbuzo ukuthi ke uyasikiba lesi Alright mfoka Gcwensa sesiphetha mntaka baba yebo mhla ka13 into akuyobekela kwaMazolo lapha na ke eKings Solution Stadium lapha na ke sithi ngamasisho thina sinomfoka mkhulu sithi lapha na ke siyibiza sesihlonipha imbubeko manje sihlonipha imbubo yabo yeah sithi isemfulo ngenise kabo ngenisa wenyukela magebe emimyifulo ngenisa yawukela stadium sithi kusethi abazimbili zakhelene kodwa zethu uqhawulana stadium lapha emlazi njengalapha eAirport lapha sithi Sendo Dumehlenz International Airport Dumehlenz amazia cha bafowethu ngithi mina into engizoyisho abantu bonke abathandi bomculo kaMaskandi abaphuthume beyothenga amathikithi ngoba into ezokwenzeka lapha njengoba ngilana bafowethu abantu njengoba akuyazi ukuthi iholiday phasika kodwa kunabantu abathi abezukuya emakhaya bezobona iNdidane la ukhosini ngithole inkumbi zabantu abalandeli bami baphethe amathikithi ngezandla ngakho ke abantu abagijime ngempela beyothenga amathikithi ngoba kuzoba bhlungu mangabe sekulapha sekugcwele abantu abagqoka ikipa ezinobuso bomfanisano kaMtshengiseni yedwa kube ngathi umcimbi kwaMtshengiseni yedwa abaphuthume nje bonke abantu beyothenga amathikithi ngoba manje ngempela lento ezokwenzeka lapha kuzokwenzeka isihlungu kuzokwenzeka isihlungu ngempela abaphuthuma abantu bafowethu no umuntu oqhamuka eMsinga oqhamuka eMtuba oqhamuka oLundi oqhamuka kuphi abaphuthuma abantu beyothenga amathikithi ufuna ukubuza kuwena njengoba uthi ukukhulela ngoqo yebo uwedwa
abakha abathandi bomculo wakhe abazobe belaphana ungalinganisela kubantu abangaki mfowethu abamje abantu abamje engaziyo ukuthi bazobe bekhona laphana ngabalinganisela ku 11,000 abakamtshengise nje futhi uzobona nawe ngizothi mangingena ngizothi mangisho ngithi abendidane bayazi ukuthi ngenza njani isayini uzobubuka na ukuthi kuzobe kwenzeka lana namuvelola umfowabhengu okuyena mguguzeli wabalandeli bendidane wengolosi Bras. Khamba kanjani? Qondile Bras. Ngiyabona. Nazo. Namhlanje uphethe iqhawe lakho kuya uze nalo bukhoma la. Ngihamba neqhawe lakho Bras ngishoti ngomsilo nomsila abumile manje ngendlela engijabule ngayo. Manje bathini kathina namagezakazi ngomcimbi ngomhla ka13. Ngiyamuzwa nje iqhawe lami indidane lapha lithi abantu abaphuthume ngoba kuyokwenzeka mhlawumbe ukuthi kube umcimbi wamageza sekuvele kunjalo. Ngikhuluma mina into engiyaziyo ukuthi thina singamagezakazi siyaxoxa amathikithi athengiwe amageza umcimbi lwana nje mina sengakusho nje official ukuthi umcimbi lwana abanye sebeyongena nje ngenhlahle sokumcimbi wamagezakazi umtshengiseni senzele into enhle kabi phela njengoba kugudi nje kune album ayikhiphile album hit yonke njengoba yonke njena so nathi kumele ikhawulethi likhombise ukuthi sijabule kanjani ngalokho elisenzele khona ialbum siyithengile manje mhla ka13 sekuvele sekonakela amathikithi ngiyazi abalandeli bamageza vele siwathengile sisonke and futhi lawa abasela abancane abantu besizowathenga umcimbi lwana mina ngasho ukuthi hayi umcimbi wamageza abanye sebeyongena nje ngenhlahle sesibadabukela mfethu sewakhulu mfowethu asiphethe mntaka baba asiphethe futhi ngenxa yesikhathi elakho lokugcina ungathini ukuthi nje ngiyagqugquzela kakhulu bafowethu ukuthi akuthengwe namathikithi bafowethu konakele mhla ka13 ngicela ukuthi abantu bengezwa ngendaba bengezwa ngamaphepha bengezwa ngokuxoxelo abantu abathenga amathikithi bafowethu uma ngabe unomndeni wakho mhlawumbe unomndeni wakho owu10 uthengele nje amathikithi nihambe mhla ka13 niyobuka yebo khona niyobuka indidane ke ngoba kuyaziwa futhi ngizokusho nje lokhu nje emoyeni ngijabule ngitalasa ukuthi ngiyodlala le egcineni mina ngasekugcineni ngoba uma ngabe ngempela ngadlala early kumoshakele bafana kumoshakele kakhulu manje manje sokwalele mfowethu ngilungile ndaba basheba kakhulu nayi insizwa lapha ithi icela ungaphumi ungazange ngifuna ukusho ngikhulume njengabantu bangakini ithi ungazange uhashe ungaphuma ungazange uhashe usho ukuthi ubaba lapha kwakozela ujeqa nguba kwakho impela ngithi ngingumtshengiseni mina ufana ugcwensa indidane evamisa ukudida abaningi ngoba njalo mayishaya intombi akhuluma zexega imlomo kusuka amaduku emankantonini ngumphoso wethambo leqe zonke izinja amaqede zimgonkotha utshelwa yimini ukufa kwafa ngiyindoda engafanga mangwa nje ifile uyishaya uzoyibulala ifo kwesibili yimi ngedwe ngisho njalo